Bafethu, ngiyanibingelela kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje. Ngithanda ukubonga ithuba esibe nalo during the year. Si-update-ana, ningithuka nisho lokhuyana nalokhuyana ey'nkundleni zokuxhumana. Isikakhulukazi ku-YouTube kuthiwa uqamba amanga nani nani. Sonke siyazazi ezingqinamba futhi wonke umuntu uyabhekana ney'ngqinamba ey'fana nalezo, isikakhulukazi kulo mkhakha wethu wey'ndaba. Fisa ukudlulisa-ke umyalezo lana othi ngiyanithanda kakhulu futhi ngohleli nginithanda ngoba ngila engikhona nani niyingxenye empilweni yami noma ninendima eniyidlalile ngihambe ngifunda through the izinto ebezenzeka noma izinto eniyikhulumayo. Sometimes amanye amakhomenti anokwakha anokukhuluma futhi into obona kahle ukuthi le kufanele ngiyisebenzise ngendlela ekuyiyona. Ngiyazi ukuthi uma nginenkinga ngikhalela kunina lapho kuma-comment section ningangilahli noma-ke niphume ne-solution. Alright bafethu, ngifisa ukudlulisa ukuthi njengoba kuza amaholidi a-December, amanye sedlulile kona njenge-16 sedlulile kuzona. Asikakezwa ingozi-ke ebabazekayo, asifisi futhi ukuthi ingozi ebabazekayo iqale ngawe njengoba-ke singakazizwa. Niyingxenye yempilo yami, uma kuthi ukhumo yedwa nami khona la engokhala khona ukuthi hey, kuyazwakala ukuthi ubani akasekho. Ngibonga kakhulu kubantu abajoyine i-membership, abasubscribe-ile, abenza sure ukuthi baya-like, abenza sure ukuthi baya-comment, abenza sure ukuthi ividiyo bayibuka futhi baye-understand ngale ndlela esuke sivumelene ngayo. Cha, ake sithi ukuhoxisa kancane ey'nhlambeni, ake sinake inhloso nqangi yevidiyo ukuthi kahle kahle idlulisana noma yini kahle kahle esherwayo la. Xolisa kakhulu kwabazizwe ngazi ukuthi mhlambe ngichemile mangabe ngideliver amanye amavidiyo bezwe ngazi ukuthi mhlambe kukhona la engishayisana namaqhawe bekhona. Anginankinga noKhuzani, anginankinga noMthandeni, isikakhulukazi bona abaculi esinokusebenza ngabo noma bona abaculi esinokudlulisa izinto ey'suke zenziwe yibona. Anginankinga nawo noKhuzani, anginankinga noMthandeni futhi angeke ngivuke senginenkinga ngoba angiyona type yabo nabo futhi abayona type yami, okanye futhi abangazi okanye bayangazi. Kuyikho ukuthi-ke mhlampe bayangazi, angeke futhi beze bekhombise ukuthi nami bayangazi ngoba ayikho into mhlampe esihlanganisa behind ukuthi mhlampe ngideliver ama-advice noma ngideliver ama-message kubona. Cha, angi-WhatsApp nabo, akekho noyedwa futhi engi-WhatsApp nabo. Kwabe bethi ngikhokheliwe, cha bafethu, angikhokhelwa futhi ngokusuke ngikwenza nje kusuke othandweni noma ngisuke ngenza ngoba sekuyingxenye yomsebenzi kulesi sikhathi sonyaka, ngoba-ke i-channel siyakwazi ukuthi ifake lowo R2 nami ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngibuye kunina ngindilivele. Phinde ngibonge nje bafethu, kakhulukazi laba abajoyina i-membership. Ngicabanga ukuthi ba-understanda kakhulu ukuthi kufanele bebe yingxenye ye-channel up until kufika isikhathi esithile, noma bayabophezela ukuthi awabe yingxenye ye-channel up until kufika isikhathi esithile ngoba lama membership abajoyinile ama-membership ashibhile. I-membership ka-R10, kodwa nje ngokuthi uyijoyinile ukhona umehluko wenzayo. Leya mali uma ngingakhuluma iqiniso nje kumina ifika isiwu-R6, uyabo, njengoba wena ukhokha u-R10 ifika kumina isiwu-R6. So ukufika kumina isiwu-R6 kumina ayichazi ukuthi incane, ayichazi futhi ukuthi ayilutho, iwutho kumina. Ngani na? Ngokukhombisa wena ukuthi u-investile kule channel, ulindele izinto ezi-right. Ingakho nami mhlambe kuthiwa makuhamba isikhathi sangabe sisaxabana bese nginilethela nje lokho enikudingayo, nginiphakela lokho enikufunayo, nginiphakela lokho enikulambele. Ngiyacela bafethu niphathe kahle, abaphuzayo kwenze sure ukuthi uma ususemakhaya at least ufundisa umshana ukudriver noma at least akube nonkosikazi eduze ozokwazi ukuthi mhlawumbe uyokushiya emajiteni abuye futhi akulande uma ngabe usudlile. Asithandi ukuthi bafethu kube ney'ngozi noma kube nengozi ngawo. Uyazazi ukuthi ubaluleke kangakanani emndenini wakho. Uma ukuthi awubalulekile emndenini wakho, uyazazi ukuthi ubaluleke kangakanani ey'nganeni zakho. Uma ukuthi iy'ngane awunazo, asikho kwesindebende kwaso bafethu. Awukho umndeni ongawuthanda umuntu wabo, noma-ke awukho umndeni ongalithanda ilunga lomndeni. Kuyikho ukuthi ngigcina ngiqabana, ugcina ubona ngazi ukuthi abakudingi noma abakufuni, kodwa into efana naleyo akufuneka uyifakela ekhanda lakho. Kufanele wazi ukuthi abantu bakini bayakuthanda futhi bayakudinga, nathi siwumphakathi siyakudinga ngoba ikhona irole la oyidlala khona. Khona ukuthi wayengifundisa nje wayethi cha, emhlabeni kufuneka wenze izinto ezi-right ngesikhathi esi-right, ngoba khona umuntu kahle kahle othi noma uhambe emgwaqweni afise ukuthi eish, yazi uma ngingafana nobani nje impilo yami mhlambe nami ngingajabula noma, kodwa wena uthola ukuthi awukazi ubreak it through
lezo zinto obhekana nazo uthi hayibo kahle kahle awukho happy ngo-1 no-2 no-3 kodwa yena ufisa ufana nawe ofuthi yona mhla uyilimaza noma wenza ingozi uyobulinde ukuthi lowo muntu aphatheke kanjani mangabe bekuwukuthi wena uphuzile wenza ingozi. Usibonele sinjani ey'nganeni uma ukuthi uyaphuza kodwa isikhathi sey'ngane awusabi naso, uyaphuza ama-holiday ekhaya bakwazi lokhu wafika ngeyi-16 noma lokhu wafika ngeyi-23 uyoze ubuyele emuva ngeyi-4 5 kodwa nje wena lokhu udla utshwala koze kulamula umhla ka-2. Isikhathi somndeni bafethu siyadingeka, spendani isikhathi nemindeni yenu ngendlela right. Banikeze nje lowo 2 days bese uyayijabulela nawe ngoba bafethu ngifuna uqamba amanga uma sesekuhambeni sisebenza kanzima kangakuthi uma sisekhaya siyafisa ukuthi sikhohlwe. Abanye-ke ugcina u-understand ukuthi umuntu wayegxile ophuzweni oludakayo, thola ukuthi umuntu ekhaya kubo kuney'nkinga mangabe efikile kuyaxatshwana wara yena akathandi ukuthi axabane nabantu, ujwayele ukuthi mhlampe la khona abe kwi-space sakhe abe happy abe right. Kodwa ngokuthi kuyaphoqa ukuthi kufanele besekhaya ngesikhathi sama-holiday naye eyobona umndeni wakhe, thola ukuthi umndeni uxabana njalo kodwa yena akayithandi leyo bese egcine ngena kanjalo ophuzweni oludakayo noma ingxenye yesifazane emhlukumezayo noma emnikeza ubunzima. Ngizokhuluma ngathi thina abafana ngoba understand kakhulu igender yokuba umfana ukuthi kahle kahle ibuphi umzimo obhekana nabo noma iziphi ingqinamba obhekana nazo ey'gcina zikufaka kwezinye zezinto ey'bukeka njengey'nkinga mangabe sezenzekile. Thothi umuntu wesifazane uyahlukumeza kodwa uyamthanda noma awunayo indlela ongamlahla ngayo, usuzowalobola wenzela ney'ngane ukuthi yiphile ekhaya nje yonke leyo nto leyo ugcina mhlawumbe ugcila kanjalo ophuzweni ngoba unesivumelwano nenhliziyo yakho noma nempilo yakho ukuthi awufuni ukumlahla lo muntu ngoba awufuni ukuthi iy'ngane zakho zibe stranded ngelinye ilanga. Ngifuna u-understand le nto yokuthi umuntu uqala kanjani ukuphuza noma yini mhlawumbe usudala ukuthi aphuze. Bambalwa kakhulu abantu abaphuzela just for fun noku-enjoy ama-holiday bakhona bona kodwa futhi bambalwa. Omunye umuntu uthola ukuthi njengoba esekhaya ufuna nje ukuthi angaboni lutho azabuyele emuva, yabo. Kodwa manje ngesimo sokuthi-ke bafethu utshwala buyadingeka bona egazini. Yes, angazi noma 5% noma 10% inodingekayo utshwala egazini, kodwa angingabe kuseqaphela kakhulu nawe ukuthi mhlawumbe wehla ngeyi-23 usuphuza uyabuya ekhaya uze edrobheni la usenzela ngakhona. Hayi bafethu angicabanga ukuthi impilo right leyo. Ngiyacela siyiphathe kahle, siphephe emakhaya, sibuye sisajabule, sikujabulele futhi ukuba semakhaya. Singenza noma yini-ke ukujabula uma sisemakhaya bese next year bafethu le video kungenzeka uyayibona mhlawumbe usuyibona ngoJanuwari. Ngiyacela bafethu eplanini yakho yezinto ofuna ukuzenza at least reach noma 70% ku-100%. Ey'ntweni eziwu-10 reach noma into eziwu-7, enza noma into eziwu-7 ukuze uzokwazi ukuthi ube happy, because sometimes kuyenzeka uthole ukuthi throughout the year uyarealize ukuthi yazi mani uJune njengamanje and angakenzi ngisho into eziwu-2 ey'ntweni engangithe ngizozenza eziwu-10 kunalento nabantu abenza i-resolution ukuthi ngonyaka ngifuna ukwenza izinto ey'ngaka. Kulezo zinto ey'ngawo enza noma entweni hayi nje ey'ntweni eziwu-10 enza noma into eziwu-7. Lokho ukuthi revele kuzokuhlula kuwamukeleka. Ukuhluleka kuyingxenye yempilo, akekho umuntu ofeyile engazamanga, yabo. Ubuzama wafeyila kunalo ongazamanga ungcono wena. So bafethu bathi uyingozi kakhulu umuntu ofeyilayo ngoba usuke sazophinde futhi aphinde azame. Ngiyanicela bafethu niyiphathe kahle emaholidini, nenze sure ukuthi niphephile, nibuya nje ne-right bafethu, nikwazi ukuthi niseve ney'mali. Emholweni wakho owuholayo save noma u-10,000 lenye kayi usungaboni uthenza kanjani. Bafethu ngiyadlala amanqoko kodwa-ke ngicabanga ukuthi kufanele kube nesikali sakho oyukalela ukuthi nje ufuna ukuthi at least enyakeni not ukuthi ubekela ukwakha, not ukuthi ubekelani, leyo nje ibeke eceleni. Mhlawumbe enyakeni noma enyangeni uyisevela noma 2,000 noma 1,000 noma 500 noma 300 wokuthi mangabe uzizwa udinga something during the month ukwazi ukuthi uyithenge. Yes, bakhona-ke vele abakwazi ukwenza lokho. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngithela amanzi emhlane wedada kubona, kodwa abangakwazi ukwenza awupractice mhlawumbe practice ngo-150, 200, 300, 500 emalini oyiholayo ozoyibeka. Mhlawumbe ukuthi kuphela unyaka uyobe usungayisayibhekile kakhulu ibonus ngoba imali yakho uyobunayo kanti futhi nebonus iyobe izofaka lokho ekufakayo.
Ngiyathanda bafethu kube no-process empilweni zabantu. uNkulunkulu anibusise ngakho konke enikufisayo, anikhanyisele iy'ngilosi zenu, anilethele konke enikufisayo, ebese ukuthi abantu abafisa ukusizakala noma ukuyibona beprogress empilweni yabo, ababusise futhi bakwazi ukuthi baprogresse impilo yabo, ukwazi ukuthi iye phambili. Ngikufisela lokhu-ke ongifisela khona. NguMathinto wacebisa intombi zami mshazana nabadala zamqoma sangoma sake ngisekhoma empilweni ngayifica esosiyeni ngayitshela ngathi umntwana womuntu onqoma nonankomo bawutshela nolwazi. Kanti ubaba ongizalayo umgogodweni alumshaye sangoma ngabe kusazophula kumahlamba walo ngana tata nomamlezi kuba ilingana wayiyoga nakamkhwanazi. Ngiyayideda inkundla bafethu, ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, nenze sure ukuthi niyakhomenta emavidweni engisuke ngiwafakile nakuyo lena. Uma ukhona mhlawumbe lokhu engikukhulumile usungasho nje ukuthi hayi cha, uzwe lokhu wena entweni engikhulumile. Ngifisela ukuphetha konyaka okuhle nonyaka ozoqala futhi ngifisela nje unyaka omuhle. Sibonga kakhulu ithuba bafethu, ngibonge nokuba nami ngalesi sikhathi. Sithembe futhi ukuthi nawunyaka ozayo siyongena ngegiya elifanayo, siphinde siphushe futhi sizame la zamakhaya. Masihluleka futhi siyahluleka, kodwa futhi maphusheka kuyaphusheka ngendlela esibesifuna ngayo. Bafethu ngiyanithanda futhi ngiyafisa ukuthi next year sithi mangabe celebrate 100,000 subscribers kube ukuthi wena olokhu abakhona ngisako 1,000 subscribers, ngisako 10,000 subscribers, ngiko 20,000 subscribers, ngiko 30,000 subscribers, ngiko 200 subscribers, ube ingxenye ye-celebration bafethu. Leya nto iyobe iyi-milestone angingazi ukuthi ingakana nempilweni yami, kodwa-ke kobe sekuyindondo noma kube kuyi-graduation yokuthi sengumsebenzi wakwa-YouTube ngokuphelele permanent, sengingakwazi ukuthi ngithathe isinqumo ngokuthi ngiyasebenza kwa-YouTube. Ngiyanithanda bafethu, niphephe emakhaya, nitshele ney'ngane ukuthi siyayithanda, nomndeni yenu nabafazi siyabathanda. Bafazi-ke nkosi yami, nkosi yami, bahle abafazi, siyabathanda. Alright bafethu, ney'nsizwa ingabade bafethu, alikho elibi, asibambelane ividiyo, asihlangane nawunyaka ozayo sisaphephile. Anginilahlile bafethu, amavidiyo asazolokhu engena kuwukuthi ngenzela ukuthi le message idlule kunina ngoba ngiyanithanda futhi nibaluleke kangakanani mina. Ngiyafisa ukuthi nihlale nikwazi lokho ukuze nangamhlambeda nikwazi ningibuyise endleleni. Namhla futhi ngenze kahle ningitshela ukuthi hayi la ndoda uzamile. Ngiyabonga bafethu, asihlangane emavidiyweni akuwo lo nyaka neminyaka ezayo. Ngiyabonga ithuba.